Ngiyabingelela kubathandekayo emhlabeni wonke jikele egameni elihle. Kule nkonzo yomthandazo uNkulunkulu asibekele yona. Ikakhulukazi thina esingabantwana esingabendlu yokukholwa esiyaziyo ukuthi konke kwethu sibika phambi kwakhe njengenkosi yethu. Ngiyathanda bazalwane ukuthi sihlephule kanye kanye ezwini likaNkulunkulu encwadini kaSamuel chapter 22. Sifunde khona nje uverse 2. Kodwa umnandi mawuqhamuka naye phezulu kuverse 1. Bese siyafunda bazalwane encwadini kaMateyu kahle kahle ngizomquota uverse kuMateyu 11 verse 28. Kufundeka ngalendlela bazalwane. uDavide eAdulam naseMizpa. uDavide wasuka eGadi wabaleka wayawubhaca emgedzeni wase-Adulam. Bathi kube beve lokho bomnakabo sebakubo behla baya kuye. Kuverse 2 engimfunayo uthi kwathi bonke labahluphekile nalaba nedikwelede nalababe ngeneliseki babuthana kuye, waba ngumholi wabo, kwaba ngamadvodza langu-400. Ngale esingithi sifunda khona encwadini kaMateyu chapter 11 uverse 28 uthi zanini kimi nina nonke enikhathele nenisindwayo. Indaba yami bathandekayo isekutheni singene kulomthandazo hayi ngoba kumnandi, kunezinto esihambe endleleni sahlangabezana nazo. Ezinye bathandekayo ziyema endleleni yethu yokuthandaza. Uma ufunda incwadi yamaHebheru lithi iBhayibheli amasilahle konke okusindayo. Kunezinto bathandekayo esihamba nazo noma sisendlini kaNkulunkulu, noma siphethe izwi, noma siyathandaza, kodwa lezi zinto sihambe zisisinde endleleni. Kodwa sivulelwe lo mnyango njoba unyaka usaqala ukuthi bonke abanezikweletu, bonke abanganeliseki ezimpilweni zabo, bonke abahluphekile asigijimele bathandekayo kulomgede womthandazo. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ubekile umnyango nokuthi uma esibiza kulo chapter 11 athi zanini kimi nina nonke nikhathele, ubekele thina sonke bazalwane ukuthi basingabi nomthwalo endleleni sihambayo, kodwa akube yilona loyo azindawo yakhe ukuthi lokho kumkhathazayo kusuka kanjani. Uma ufunda incwadi kaPeter chapter 1 uPeter wokuqala chapter 5 lithi-ke izwi lenkosi ngincelani konke okunikhathazayo ngokuba mina ngiyanikhathalela. Siya kuNkulunkulu bathandekayo kule nkonzo yomthandazo ngoba uyasazi futhi uyasinaka futhi uyasikhathalela. Manje sigijimela kuye njengalesizwe esagijimela kuDavide uma siziwa kuthiwa ukuleya ndawo sangena emhumeni ukuthi uDavide akasilekelele njengenkosi yakhe. Bathandekayo, ngiyanimema izihlobo zami nisekhona emakhaya, nawu umgede onguJesu waseNazaretha esigijimela kuwo siyoginyela konke ezinyaweni zakhe, lokho kusisindayo nalokho kusikhathazayo sikumikisa kuye. Namhlanje bathandekayo ngizela kule ndawo kumema noma ngabe ubani onenkinga emfunayo noma inkinga emsindayo, inkinga emaphambi kwakhe ekumkhonzeni uNkulunkulu ukuthi makahambe ayigincele kuNkulunkulu. Ake sithandaze bantwana benkosi. Siyabonga Baba ukuthi awuvumi ukuthi sisindwe, awuvumi uNkulunkulu ukuthi size kuwe singene phambi kwakho sinjengalendlela besingayo uma siza kulo emthandazweni,
kodwa usimemela Nkosi ukuthi sigijimele kuwe siyolahlela konke okusikhathazayo nokusisindayo. Baba ongcwele, uthe wena ezwini lakho size sikhathele, size sisindwa, wena uzosiphumuza. Siyabonga Baba namhlanje ekuseni egameni likaJesu. Amen.